subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to my fans on the TV. Keep it to Premiership. Orlando Pirates 2, Sikukune 0. I'm joined by Junior Matondo. Sibo. Ukran Rotmani. 100%. Hey. Umnandi. Uche wenzani? Awuthi sizominya uthi amaphies asiphethe. Usiphatha amaphies endala nje. Ipara sibushi. Yeah, Sibo. Yeah. Yeah, mngani wami. Yabona 1 + 2 is 3. Yes. So 1 + 2, which means the answer Saturday. Yeah. Pirate is 1, Sikukune City 2. Kudlula ba? Kudlula isikhukhune makunje. Kudlula Sikukune ne? So bashaya 2 khona la. Babujwanga uphinda umbone Saturday. Uyasho. La Saturday kuzonzeka into ebuhlungu ngoba kuzojabula iKaizer Chiefs kuphela la nesikhukhune Saturday. Ngizoshamba. La. Yeah. Isikhukhune mina ngisibonile sithimo ukuthi isikhukhune kahle kahle siphezulu kwemission. Yiphi? Ubonile ischeme saso abasifakile ischeme sabo abasifakile ngama 78. Sure. Isi scheme sodlala Saturday. Usibonile bese overpower iPirates. Yes. iPirates isathuswa umthiyane, isajabulela umthiyane obabujwaka bebadala kanje. Ngajabulela umthiyane umuntu othena ngebhola abheka idefender. Ngabe ujabulela uCM umuntu equality uCM. Yes. uCM uyu umuntu engimbonile mina emaplayini ePirates. Umthiyane. Mfethu umthiyane umthetheleli. Lo mjidalo mfethu umnandi mayengamakhwanga mangena umuntu eduze kwakhe. Mabampressa. Mabampressa mfethu atatazela unika uCM. Abantu ababheki. Ngiyakutshela mfethu ngiyakutshela. Yabona le Pirate lela isazophela induku. Ngibeza abantu bajaha idabi. Ngithi badlala ngomlilo eduze kwendlotshani. Bazosho. Ungafuna iKaizer Chiefs ukuhlaza kanje ihlaza into besibhekile la mfethu. Lebe ibhekelela. Yeah, mongahlangana le Pirates ngeshangaki. Yo, ne6 bayithola labantu. Ukuthi la ngedlalela emkhukhwini thina le FNB. Yeah, so sure. laba mfethu bakuhlaza. Uyabona isikhukhune mfethu sizimoshe sona. Ngoba cause lo mfana lo uNdlozi ufuna ukudlala. Manje umkhize la emkhabeni. Uslow. So that's why umthiyana kube ngathi wazi ibhola. Lo mjidi yathuka lo yana. Lo yana yathuka. So umkhize my slow. So uwapolice upressa yena. My pressa umkhize and then umthiyana. La thola khona ini ukhululeka. Uthola khona ukuthi vela kamakhiwe. Nawe Steve uma ungamakhiwe mfethu ungazenzela kube ngathi uNtswempu kanti awumakhwanga. Ya mfethu ngiyakutshela. Yabona isikhukhune isithe masifaka umkwena. Ubonile bese beyifika kanjani kuSipho Chain. Sure. Lesa scheme lesi sizodla iPirate Saturday. Mina ngiyakutshela Steve Saturday iPirate izophuma kule nto le. Yeah, yoshaya 2-1. Iyaphuma. Bazoshaya 2-1 la. Iyaphuma ngiyakutshela. So isikole izothola ukuthi 2 izojabula amakhosi kuphela la mfethu. Angeke sisakhale. Isigubhu ngesikhali mfethu. Steve balanda umuntu eDeep Sleuth. Akana maphepha. Uphakela umthakathi ezezochecka le ndoda le. Uhalala mfethu umphakela umthakathi manje ezochecka le ndoda. Lo mjida akana maphepha. Bamenzeleni niphi Home Affairs emenzele amaphepha first so. Indoda ngani. And lo mlungu lo mfethu uzalelwe wase Deep Sleuth lo mlungu lo. Rodman ushoma. Wase Deep Sleuth ngiyakutshela. Uhala ku Facebook utrebe emoyeni la belishayisa kuye phansi umbonile bekenzani. Lo mlungu mfethu abona lo muntu oscam eWiven Khoza ngiyakutshela iscam lesana le agent ngaphinda izwana eWiven Khoza elethe lo mlungu lo ngakaphinda adlale lo mlungu